Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibanda uyakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga ke. Siyamdumisa kakhulu uNkulunkulu ukuthi usigcinile salibona usuku lwanamhlanje. Futhi sakwazi ukuthi sihlangane sishere izwi lakhe. Ziyasondela ke insuku zaseGlencoe, eGlencoe. Ziyasondela izinsuku. uNkulunkulu anibusise. Ngiyacela abantu abayeGlencoe basho. Ngiyacela basho ngoba namhlanje ntambama besivumelene ukuthi uzonginikeza ama-figures. Umama lothintwayo, umama uMncwango, ngizwe ukuthi abantu bangakanani abazobe bekhona approximately. So-ke sidinga ukuthi bonke abantu abahambayo mabamazise phela. Sifakile iposter mangabe ngisakhumbula kahle echazayo ngeGlencoe Hall nokuthi obani abafonelwayo. Bafoneleni-ke nibatshela ukuthi niyeza. Makuyibranch, mayisho ibranch ukuthi bayeza bangaki. Makumuntu ongayedwa akazibike phela ukuthi mngaki. Khona sobona ukuthi kuya-estimate abamenyiwe abangekho ekhaya lezwi, abangezureporter bangakanani bona. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngiyanazi niyalalela. Senizobathinta nibatshele ukuthi niyeza. Kusemqoka kabi ukusho ukuthi uyeza endaweni. Hayi vele uqhamuke nje ngoba uphazamisa inhlelo ebezikhona. Uqhamukile nje ungashongo. Mase kuthiwa kuyaphakwa, wena uhamba phambili kulayini usulambile. Kodwa ubungabaliwe njalo. Madoda. Ubungabaliwe, awushongo ukuthi uyeza, usefront kulayini. Makuphela ukudla kuphelela abaripothile, hayi wena ongazange ureport. Usudlile wena usuthi. Shaya imoto yakho usiyahamba, mawuliftiwe sene alihambi kanjalo ivangeli. Alihambi kanjalo. Lithi ivangeli simele ukwandulelana. Ngamanye amagama lento yabamhlophe noma yabelungu ethi ladies first. So-ke singathi ladies first. Dedela abanye kuqala bahambe bayophaka usale wena. Dedela abanye kuqala bahambe benza izinto ulandele wena. Ngoba unjani wena uthobile. Ngoba unjani wena uthobekile. Ayokhuphele kwesakho. Nanti iqathe elikhulu suphuthuma lona lizoze lithathwe omunye. Ngiyaxolisa mina ukukutshela iqiniso ukuthi ngeke ngene ezulwini ngoba uthobekile. Ufuna zonke izinto zize kuwe isiminzi. Ufuna iqathe elikhulu. Ubani ufanelwe elincane? Ubani? Nakho ukuthi sekuyaphela laniphaka khona usuphuthuma qala ngcono ukuphelela abanye ngapheleli wena. Ngoba benjani bona? Uzongena kuliphi izulu? Mina ngiyamangala nje. Bafowethu, asivumeni ukutshelwa ekhaya lezwi. Asivumeni ukwakhiwa ekhaya lezwi. Masivume nje ukwakhiwa. Kuzosisiza lokho ngoba kuthiwa umuntu ongafani nomntwana ngeke angene ezulwini. Okombona umntwana ebuka ulayini agijima phambili, ngani umntwana akanangqondo akazi lutho. So ake sibe njalo ukuze singene ezulwini. Hayike bengihlakula nje. Yabona phela kuyahlakulwa. Ngidina izolo ngithi hlolana abantu enibafakile. Basekhona yini noma sebephumile? Bapha abantu enibafakile. Niyabona ukuthi bayaphuma. Basket uyavuza. Ungabe ubasket ovuzayo wena. Ungabe isitshe esivuzayo. Uyafaka ngapha baphuma abantu bakho. Ulengisa abantu abasebenzela insurance. Abantu basebenzela ukuhola, basebenzela insurance. Abhala abantu atshendayo uzokhokha kanye bese uyayekhansela. Uzokhokha kanye bese uyakhansela. Kuma ngiholile nje mina. Hawu. Uhole ngamalapse. Kuthiwa amalapse. Abantu abasebenza insurance bengathembekile. Benza amalapse. Amapolisi zabalapsa. So-ke la bafowethu asiholi lutho ngokungenisa umuntu. So hola ezulwini ngoba uJakobe chapter 5 verse 19 and 20 ushilo. Khona manje musukubutha ufake nje ungasahlolanga ngoba phela mayiphuma kusho ukuthi lesethembiso sikuJakobe chapter 5 verse 19 and 20 siyaphela ngoba umuntu omlethile akekho. Siyaphela hayi asidlule lapho. Ngiyacela ukuthi siguqe sithandaze simcela uNkulunkulu wethu abe kanye nathi
uJesu Kristu inkosi. Babolungileyo, babongcwele, uNkulunkulu wethu nomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, sibonga uthando sithande ngalo. Ngiyacela ukuthi ube phakathi kwethu kule nkonzo, ukhulume uzambule. Ngiyacela uNkulunkulu wami ulicacise izwi. Ngiyacela Nkosi usisize singazilanduleli, ngoba ushilo uJohn 12:48 wathi ngeke usasahlulela, izwi olukhulume kithi elizosahlulela. Siyakubonga ke uNkulunkulu wethu nomusa, udumo lonke lungolwakho. Uma sisho lesi sivumo sithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele, akekho fana naye, akekho njengaye. Matthew chapter 5:9. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Siye ku Hezekiel chapter 22:13. Uthi uNkulunkulu ngomlomo kaHezekiel, ngafuna kuba umuntu wokubika uthango emesikhaleni ngaphambi kwami, ngenxa yezwe kuba ngingalichithi, kepha ngimfumananga. Bese siba nombuzo ukuthi-ke yini ndaba uNkulunkulu afuna umuntu ozoma esikhaleni? Ngoba isikhathi asisekho. Asisekho isikhathi. uNkulunkulu ufuna abantu abazokhuluma indaba zakhe, hayi inganekwane. uNkulunkulu ufuna abantu abazozithoba, hayi abaphakeme, hayi abazidlayo. uNkulunkulu ufuna abantu abazoshumayela indaba yakhe, bembethe inkazimulo, beshumayela ngobungcwele. Ngoba laba bakhona njengamanje abekho ngcwele, laba bakhona njengamanje bayaqonywa ebandleni, laba bakhona njengamanje bayabhema ugwayi, laba bakhona njengamanje bayathukuthela, bakhuluma ngezono zabantu ebandleni, benza konke ukungcola okukhona, balala nohlobo olufanayo, abesilisa baya kwabesilisa, abesifazane kwabesifazane, kodwa khona ebandleni okuthiwa likaJesu. uNkulunkulu ukona kwethu emhlabeni sekufinyelele kuye, kodwa manje ubanjwe igama elithe uma leli ivangeli engakashunyelwa emhlabeni wonke, akakwazi ukuthi athume indodana yakhe ilanda ibandla. Ithini esivimbile? Ake sishumayeleni bafowethu emhlabeni wonke, masike sishumayeleni, sinikele kuNkulunkulu konke. uJesu Kristu inkosi. Uxolo. Besiqhubeka-ke la nezwi lethu lesibili, Petro chapter 2:1-22. Yilapho la sigxile khona. Sidineke ku-verse 20, kwase qhamuka okunye ukukhuluma izolo. Sizofunda-ke u-verse 19. Bebathembisa inkululeko, kanti bona uqobo lwabo bayizigqila zokubhubha. Bayathanda abantu abayizigqila zokubhubha ukuthembisa inkululeko, kanti leyo nkululeko ayikho ngoba bona bayizigqila zokubhubha. Ngokuba lokhu umuntu ahlulwa yikho isigqila sakho. Uma uhlulwa yisono, isigqila saso. Uhlulwa amadimoni, isigqila samadimoni. Lokhu umuntu ahlulwa yikho isigqila sakho. Uhlulwa ugwayi, isigqila sikagwayi. Uhlulwa ukuphuza, isigqila sokuphuza. Unolaka, isigqila solaka. Unenkanuko, isigqila senkanuko. Uzuyithokozisa wedwa, ngolimi oluqondile uzilale, ihlazo leli. Sisondeleni uNkulunkulu bafowethu, sikhululwe emaketangeni, sikhululwe emaphusheni amabi. Vuke ekuseni usungcolile ngenxa yephupho oliphuphile. Asikhululekeni lapho bafowethu, size kuJesu. uJesu uyena impendulo yakho konke. Lithi-ke, ngokuba lokhu umuntu ahlulwa yikho isigqila sakho, verse 20, ngokuba uma bebuye bahilelwe, bahlulwe yikho sebebalekele ukungcola kwezwe ngokuyazi iNkosi nomsindisi uJesu Kristu, ukugcina kwabo kubi kunokuqala. Ungaqala usindiswe uma uzophinda uwe. Yebo, ngesinye isikhathi awuplani ukuwa, ngakho zama ngawonke amandla ukuthi ungawi. Khuleke, uzile ukudla, uhlale eNkosini, ungawi. Ngoba sibona bokuhlehlela emuva. Verse 21. Ngokuba ngabe kwaba ngcono kubo ukuba babe ngayazanga indlela yokulunga
kunokuba ukuthi sebeyazile bafulathele umyalo ongcwele ababewunikeziwe. Fulathela umyalo ongcwele owunikeziwe. Kuthiwa ngabe kungcono kubo ukuba babe ngayazanga indlela yokulunga. Manje usuyayazi-ke indlela yokulunga. Since usuyazi-ke indlela yokulunga, yazi-ke ukuthi kufanele ufulathele amanga bhekane neqiniso. Fulathela okungalungile. Balekela konke ukubonakala kukubi. Kokubonakala not ngoba kukubi kodwa makubonakala nje kubalekele phepha enkosini yethu Jesu Kristu. Ngokuba ngabe kwaba ngcono kubo kuba babe ngayazanga indlela yokulunga kunokuba ukuthi sebeyazile bafulathele umyalo ongcwele ababewunikeziwe. Ngofulathele umyalo ongcwele, ngofulathele hlala kuwo. Jesu wethu uyakuthanda, uthanda kakhulu futhi hayi kancane. Verse 22, kubehlele njengokwesaga esiqinisile sithi inja yabuyela emhlanzweni bayo, ukuthi ingulube igezwe iqede ukuzibhixa odangeni yaphindela ukuzibhixa odakeni. uNkulunkulu akasisize bafowethu singafani nalezi zilwane ezimbili, singafani nazo ukuzibhixa odakeni, ugeze ujaha udaka futhi. uNkulunkulu akakusize uhlukane nokungcola, uhlukane namanyala, khonza uNkulunkulu ngezandla ezimhlophe. Ngalenye isinja ehlanza umhlanzi buyele kuwona. Ukuthi lezi zilwane angazidaleke kanjani, ngaphela into uma uyihlanza wena njengomuntu isuke ikugulisile, ikho iphalazile. Inje iqeda ukuyiphalaza ibuyidle, iyanyanyeka lento. Wenze njalo-ke nawe, uvuma isono ubuyele kusona, usibhale isono ubuyele kusona, usuyikhohlisa ukuthi uma usibhalile awuzivumile. Ngeke ungene ezulwini, usuzibhalile, usuzivumile uma ususibhalile. Kufanele uhlukane nesono, ufihle iziphambeko zakhe akayikuphumelela, kodwa uzivuma azishiye uzothola umusa. Thola umusa. Petro wesibili chapter 3 verse 1 uthini? Kule ncwadi isingesibili engivusa ngazo ingqondo yenu emhlophe ngokunikhumbuza. Yesibili incwadi. Ukuze nikhumbule amazwi ashunyayelwa phambili yibo abaprofeti abangcwele nomyalo wenkosi nomsindisi owashunyayelwa ngabapostoli benu. Washunyayelwa ngabapostoli benu lo myalo wensindiso. Nazi qala lokhu ukuthi ngezinsuku zokugcina kuyakufika abahleki abahleka usulu behamba ngezinkanuko zabo. Ngezinsuku zokugcina kufika abahleli ngezinsuku zokugcina kubonakala izinto eziningi, nohlelo lwakho luyobhimba lubhombiswa izinsuku zokugcina. Engathi ubungabamba uhlelo likaJesu lona olungayubhimba, uhlale kuye, yena ongayokuphazamisa umuntu futhi ongephazanyiswe, ngokube kuyidumo lonke nenkazimulo isikhathi zingakabikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Uthi kuPetro lencwadi isingesibili avusa ngazo ingqondo yethu emhlophe ngokusikhumbuza, ukuze sikhumbule amazwi ashunyayelwa phambili yibo abaprofeti abangcwele nomyalo wenkosi nomsindisi owashunyayelwa ngabapostoli. uNkulunkulu wethu akagcine, akubusise, akuyale, akuqondise. Ngiyamcela kakhulu ngoba uNkulunkulu wezulu, uNkulunkulu womhlaba, uNkulunkulu ezinzulwini zonke. Siyamthanda uNkulunkulu bafowethu ngoba uyena wasithanda kuqala. Thumela indodana yasifele esiphambanweni. Siyamthanda uNkulunkulu kakhulu ngoba uyena wasithanda kuqala. Hayike ake ngivale inkonzo yethu, ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu, simdumise yena yedwa ongebonwe, yena yedwa uhlale ekukhanyeni ongesondelwe kukho.
dumo lonke namandla nenkazimulo makube kuye uJesu Kristu inkosi. Baba ngcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga uthando sithande ngalo. Ngiyacela kusize bonke ezindaweni zonke. Philise bonke Nkosi abagulayo. Bathinte ngesandla sakho esinamandla. Bathinte uNkulunkulu wami uzuzwe njengoba wenza usahamba emhlabeni. Ongamthintanga ke lo mama kodwa wezwa ukuthi kusuka amandla. Bathinte Nkosi asuka amandla kuwe ekubona. Baphilise ukuze igama lakho lidunyiswe. Ngiyacela ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Philisa ke Nkosi abantwana bakho. Baphethwe amahlala khona. Moya oyingcwele. Wena owavusa inkosi uJesu emathuneni. Philisa imizimba yethu efayo ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo. Siyakubonga ke Nkosi ngakho konke. Thatha udumo lokufanele sibuyisele inkonzo kuwe. Siyabonga ngalokho esesikuzwile. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Sambonga kakhulu uNkulunkulu, samdumisa. Baba uNsibande useyavalelisa lelifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi.